Uyafona Sirasa? Ufuna ukwazi kanti khona inkinga? Hello. Hello bhuti wami unjani? Hello unjani? Siyaphila khona konjani? Ndiyaphila nami uthetha noThandeka from CMTV. Okay. So kule show yethu sithesta i-loyalty kuma relationship ne. Sifuna ukubona ukuthi ngempela umuntu wakho uloyal. Umuntu wami. So when if you pass this test umuntu wakho uzomnika 1,000 rand if uyayiphasa le loyalty test. Umuntu wami njani siswami because manje mina nginomfazi wami lana. Hayibo. So when you are with your wife la ukhona? Uma nawe manje ngiyothi umfazi wami wakuphi manje? So la ukhona wena unomfazi wakho your wife? Uma mekhaya mina. Mina nginosisi lana phela unginike inamba lakho uthi wena umuntu wakhe so angazi ngisa understand. Akekho umuntu mhlawumbe wena owaziyo ukuthi nokumbona ngaphandle. No, bani ususheni igama? Cha wena akekho umuntu onokuzitshontsha naye ngaphandle. Hayi umuntu ngenamnikeza amanamba wami sisi umuntu ongusisi ngumama ngusisi lofuna umsebenzi wokucleana nje. Kodwa ke mina akekho umuntu nje nginaye nje empilweni ngaphandle komama sekhaya seduze kwami manje. So lo sisi oklina uye wamnika vele inamba lakho. Yena ngingamnika sisi. Bekanjani yena ngeke ungichazele ukuthi bekanjani? Usisi nje omhlophe. Unayo height nje mara height yakhe akakho mude kakhulu nje. Hayi mhlawumbe lo muntu okhuluma lo sisi oklinayo mhlawumbe lo nginaye angazi ngicela ngumnike azazi khulumela. Okay. Bambe sesona. Hello. Hello. Unjani? Awu usangazi namhlanje. Usho njani wazi njani? Ngithi sengusisi oklinayo. Mina ngithi usema country kanti ubhizi nomfazi wakho mina ngihleli la wena usema country kanti ubhizi nomfazi wakho sengusisi oklinayo ufuna umsebenzi uzongazi kahle yenza ubuye. Yenza ubuye. Uzamulisa nomama sekhaya manje. Yini mina? Sisi wena bowazi ukuthi unomfazi. Angingaze laphi. Ngicela ukwazi manje. Hayibo, lo mntana sinaye. Manje lo mntana intombazana? Umntwana manje. Hayibo. Na. Sinomntana na 3 years. Sisi. Enzakalani? Sinomntana na 3 years uyazi.